Uyazi emoyeni wami kunalento nje ethi lonyaka unyaka wezimpendulo. Uyabona manje ungabusakhala kakhulu futhi ungaceli kakhulu, lonyaka unyaka wezimpendulo. Kunabantu abaze basilahlekela ezimpilweni zethu ngenxa yokuthi izinto ayihlangani, kodwa lonyaka basheshe bahleka kanti abazi ukuthi lonyaka unyaka wezimpendulo. Omunye usemshadweni abantwana akabatholi. Ungabusakhala njengomuntu ongenalo ithemba, unyaka wezimpendulo lona. Ukuthi umsebenzi awutholanga, unyaka wezimpendulo lona. Uyabona nje benza iphutha bahlekisa ngawe bebengazi ukuthi lonyaka unyaka wakho wezimpendulo.